Kanginje? No. Ngakho ngeke ngisuke kuyena. Ifoni yami ngayikhipha wonke amagame. Playlist gospel kuphela. Ngithandaza for a minimum of 30 minutes every day. I fast for 9 hours every 3 days in a week. Netflix now. Kodwa I only watch a movie once or twice a month. YouTube wami, TikTok wami, ugcwele injumayelo ku-watch history. Angibhemi, angiphuzi, angigroove, angifaki insipho or Q-tex, angisaluki ngey'nywele eziyimbala ekhanda lami. Ngakho ngeke ngisuke kuyena.